sasigedla senyama safele emazweni undaba zabantu ziyakhuluma kwahlula iphoyisa indoda engenankinga #ngakuhlale kunje hawu nyosizami lezi nkosi yami ngihleli nje la ekhaya zinkakile zingadile ngipholile nje ngikangikadiwe nje nkosi yami amasosha emvelo ake lawa siyawavulela ke nala endlini angene vule nje nala endlini angene uyabona wavulela angena amakhosi ala ekhaya amakhosi ke lawa sithi zinyosi amakhosi angithi mina ngudokotela wesigadla senyama safele emazweni ondaba zabantu zakhulumisa makhuluma kwahlula iphoyisa achabange nibingelela nje ngithi nibalulekile ningalahla ithemba empilweni impilo ukuphila kumnandi kuyohlezi kunjalo ke asishoni kunjalo ngekuhlale kunjani kunje sigadla senyama safele emazweni udokotela usigadla senyama safele emazweni ubaba kaLulu usigadla senyama safele emazweni kunjalo ke ngilaka mhlebela ingane angisho lutho nje mina ngithi cha mawunenkinga wena woza sihlale phansi sibone cha zinyosi ke lezi inkosi yami hayi fake akuyona fake inkosi yami wow zinyosi nje lezi inkosi yami zikake mina njengoba ubona zimbuyazela mina nje inkosi yami kodwa ngithi abantu inkosi yamakhosi abaphile lapha khona ngibuyisa ithemba kubantu lapho khona enhlungwini lasebunzimeni ukubhekane nabo uNkulunkulu khona uyohleza nawe akasoza kulahla akusoza kudela uyokuma nawe phakathi naphakathi uNkulunkulu wayekhona emandulo namanje usekhona ngithi mina noma ke lapho uhamba khona uvulela nenkinga ungakhohlwa umthandazo uthi nalapho unyawo lakho lushelela kodumusi wakho uyokuphasa umusi ungakafika 2+2 masifika 2+2 uthatha isitembu sokugcina ngithi bye bye benginibingelela ngiyabonga.